Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Nasi sibalo sisiphiwe. Kuthiwa asubtracte, ukusubtracta ukuminaza sikhombise nomehluko ngendlela elula kulesibalo sethu. Khumbula ke kule balo esizenzayo manje ukuthi kubalekile ukuthi ngiphambe ubusenze isibalo sakho noma ucabanga indlela zokusenza isibalo sakho ubuke okungezansi ukuthi kuyafana na. Kuzokusiza kakhulu ukuthi uqaphele ngaso sonke isikhathi ukuthi isimo sangenzansi sinjani. Uma ungakwenzanga lokho kungakushwebisa kakhulu ulahlekelwa amamaka amaningi uphumele umphumela ongemuhle. Asibheke ke. Ezansi sino 3m squared n sibe no nxa sino 7m squared n sibe no 3mn to the power of 4. Hey, asicabanga ukuthi yini engasiza ukuthi ezansi kufane. Singathini? Singathi 21 ngobani u3 no7 ungasikhiphela u21. Kodwa ke khumbula ukuthi futhi sino m sino n futhi ekumele sisebenze ngabo. Kungani sesithola ithuba lokuthi u-m squared ube u-m squared nangale? U-n wona uzoba isima kanjani? Sino n ongena power sibe no n one power of 4. Simisa kanjani? Suthola kanjani u-n to the power of 4? Sithe times bani? Ngizokukhombisa. Sino 21 lana. Ngobani u7 wethu times 3? O n bethu to the power of 4 sitheni? N to the power of 3. Okusizile ukuthini u-n wethu uthola ithuba lokuthi ube u to the power of 4 now. Esikwenza ngezansi kuzomela sikwenze naphezulu. Njengoba sonke lesibalo sesisithole ngokuthi sithe 3m to the power of 3 nangaphezulu uzomela sithini times 3m to the power of 3 okusipha u16m u18mn to the power of 3 ukuqala lokho ngapha fake kanje kuvele sithe times bala lana sisebenzise u7 uwona usipha u21 u7 no3 usipha u21 kuzobaleka futhi ngempela nalana ukuthi ithebula lakho ulazi kahle ngekhanda ngoba ubonile ukuthi kusheshile ukuthi ngibone ukuthi 3 no7 bayasebenzisana mina nawe kungakusheshela uma ukuthi ithebula lakho uyalazi ngekhanda. Sizoba no 35 ngoba u7 times 5 35 m n to the power of 3. Sisikanje ke isibalo sethu. Sino 18m n to the power of 3 over 21m squared n to the power of 4. Base sibe no minus 35m n to the power of 2 ezansi 21m to the power of 2 n to the power of 4. Uzijwayeze izibalo ezigcwele kanjena ngoba singavela nominini. Ungahlezi ubambelela esibalweni sokuthi kohlele ku times to the x squared noma kuyinto eyodwa. Kuyofika kube khona mn p ukugcwala zijwayeze nje izibalo eziningi ezahlukene. U18m n to the power of 3 minus 35m n to the power of 3 usipha ba? Ncase usipha u-minus 17 m n to the power of 3 ngezansi sinobani 21m squared n to the power of 4. Uma isibalo sethu sesikanjena ke
thina sibhekaphi sithini khona basusanayo kusala u-m owodwa naka n khona ukuzosusana kuzosalani u-n owodwa base seba ndithi 17 21 m n